Uma uphila ne-HIV, kusithatha isikhathi eside izivikeli ukubuyela emfuthweni wazo emva kokuhlulwa yizifo. Into ebalulekile uma uphila ne-HIV nansi. Uma nje uzizwa ugula noma ubona uphawu lwesifo simbe, phuthuma emtholampilo ngokushesha, uthole usizo lokwelashwa. Ukushesha ukuthola imithi okuyiyona yona kwenza usheshe ube ngcono. Ake sizwe ukuthi usiza uthini. Kubaluleke kakhulu ukuthi mawumuntu osephila negciwane lengculazi wazi ukuthi kwenzakalani emqondweni wakho nasemzimbeni wakho futhi. Uzokwenza kanjani ke lokho? Ngokuthi uzinakekele ngoba usuyazazi vele wena uphila negciwane ukuthi makukhona into ongayiqondi kahle eqhamukayo emzimbeni wakho ubonane nodokotela wakho ukuze uzothola usizo ngokusheshsha. Ngoba phela siyazi ngithi ukuthi vele i-HIV yenzana emzimbeni isebenzisa amasosha omzimba wakho ngithi ukuze izandise. Ngokuzandisa kwayo amasosha akho ayehlaka angithi ngaleyo ndlela kube sekuqhamukani qhamuka osomathuba laba okuyibona kabenza ukuthi umuntu ayithole ngokuhamba kwesikhathi esegula. Ngangitshela ukuthi izona ziphi mhlambe izifo ezivamsile ukuthi ziqhamuke ebantwini abaphila negciwane lengculazi. Yebo nani? Somathuba ke ojwayelekile kumuntu ophila nesandulela ngculazi kuya kube i-TB noma isifo sofuba. Siyayeke selashwe ngamaphilisi abizwa ngokuthi i-Rifampicin. Esinye isifo esivame ukutholakala kumuntu ophila nesandulela ngculazi kuyaye kube inyumoni. Esiyaye sisebenzise iBactrim ukuvikela uma ungabi nayo. Siphinde futhi sisebenzise iBactrim uma ngabe usuyelapha. Siyabonga noNhlanhla. Baqinisileke izona lezi ingakho kubaleke kakhulu ukuthi sabantu abaphila negciwane lengculazi sifundiseke nangemithi yokulapha osomathuba. Abantu abaningi abane-HIV bayaye bathi izisebenzi eziningi zezempilo aziyazi imithi efanele yosomathuba. Iningi labo likhuluma ngento esike yabehlakalela. Lokhu ngesinye sezizathu esenze saba nalolu hlelo ukuze sibe nalo ulwazi esiludingayo ukuze sizinakekele. Hayi ukuthi sizoze sibe odokotela nabahlengikazi ukuze sazi ngezimpilo zethu nemishanguzo. Ukuhlala isikhathi eside ne-HIV. Thola ukwelashwa okusebenzayo nokusheshayo kwazo zonke izifo. Ukwelashwa okusheshayo nokuyikho kunanoma iziphi izifo kunciphisa izinga le-HIV ezandisa ngalo. Yazi ngemithi khona uzoba nesibindi uma ukhuluma nabasebenzi bezempilo.